Sanibonani, ngiyathemba naphela bafowethu. Igama lami u-African Style Online, umfana wasezululende Richards Bay. Bafowethu, nawo umsebenzi wami ngenhla. Ngicela i-support, ningene ngobuningi benu, niwulalele umnyuzi wami, niwudlale, ni-share, ni-comment. Ku-Facebook, chat African Style Online, noma uthi Sipho Mthombeni. Ku-Spotify, chat African Style Online, noma ubhale uthi Asilishaye. Ku-YouTube, chat African Style Online. Mawufuna ulalela ingoma zami ubhale uthi Asilishaye. Ku-TikTok, Sipho Mthombeni 606. Sipho Mthombeni 606. Ku-Spotify, African Style Online. Ingoma zami kusuke uyithola-ke, nidlale ngobuningi benu, ni-share, ni-comment, ni-like. Ngiyobonga kakhulu. Ngicela ningifollowe ku-Spotify, ningifollowe ku-Facebook, ningifollowe ku-TikTok. Danko, siyabonga.